Idudu umzilankatha siyahlupheka. Ukuhlupheka kwethu akekho osinakile ngisho ukhulumeni phezulu akasinakile. Singabantu nje abaseyikhotheni njengeinyoni. Yilokho esicela kumzilankatha uphinde umzilankatha asisebenzi la Idudu. Ngoba sila Idudu nje iningi abantu abala Idudu abasebenzi. Ukusebenza kwethu umzilankatha ileya ndawo esemasimini. Lapho sekuthiwa wazi khona umzilankatha. Ngiyaxakeka mina lokungagcina ngiyoxoxa umlungu uMadini. Namanje kade ngagcina kuyakhona ngisazi ukuthi indawo yakhona yini. Ngiyaxakeka umzilankatha sekuthiwa uyazi. Iyona ke umzilankatha indawo yaseDukuduku le emasimini. Okuyiyona esikhulekayo umzilankatha abavalile lapha phesheya belungu. Bavalela ukuthi amanzi abuye azodla ukudla kwethu. Imfolozi bayigubha bayilokhu ngabalokhu behlukanisa beyenzela ukuthi ingene emasimini. Umzilankatha besikhuleka kakhulu umzilankatha ukuthi usisize ngalokho umzilankatha nokusebenza njeke umzilankatha. Laba abantu babona nje baganiwe bonke indini la. Ngikuphela umzilankatha. Akukho namunye umzilankatha lokubonela ibutho lakho. Aliganiwe lonke umzilankatha ngenxa yokuthi alinikwa ithuba lokusebenza. Iyafika imisebenzi la qhamuka abantu kwaPhukunyoni, qhamuka abantu kwaNongoma, qhamuka abantu kuphi kuphi. Kunikwe bona abantu bala Idukuduku nje umzilankatha bazobe bayaqala ngawe ukuxosha ikati eziko. Bonke sesehluleka. Imayini nathi khona sengathi ngabe siyaphela. Nayo akhona umuntu owasebenza emayini ngibani. Ngoba uzonje umzilankatha akekho. Siyakhuleka umzilankatha ukuthi mawuselekelele lapho nje uyobe ubaba nomama kithi. Amen. Umzilankatha.